Welcome, welcome bafethu, siyanibingelela. Welcome to Abazingeli Belaphi Beqiniso TV. Abazingeli Belaphi Beqiniso TV. Imini isipoko se TV emhlaba ngibona ngamehlo. Ngabe usuku lwakho lokugcina. Anenze nje na ke bafethu. Maniqala ukuyibona le channel, ngicela ningiphushela ibutton elibovu ukuze njalo masidropha nibone ngebutton selikhuphuka. Njengesitebela samanzi kusho ukuthi cha, seziyakhala. Namhlanje ngiphethe udokotela. Dokotela, ngisacela ubengelela abalandeli abasibukayo njengamanje. Sawubona. Sawubona, sawubona msakazi. Ngiyabingelela nakubalandeli kumagomboma nomhlaba. Onivakashele namhlanje kule siteshi senu umkhulu uDwala Lensindiso. Mkhulu. Ngokudabuka ngidabula le ezweni la kaMaphumulo kaNkomo New Parish. Yebo mkhulu. Ehhe, mkhehla, ngazalelwa nje khona, ngakhulela khona, ngingqalabutho yakhona. Ngathwasa futhi khona khehla, ngakhuphula isigodlo sami khona. Yes mkhulu. Ukuze kuhambe kuhambe ke ngize ngifike entabeni zaseThekwini. Mkhulu. Singakajuli kakhulu mkhulu, njengabazingeli kade sasikuzingela sagcine sikutholile. Usungihluphe kakhulu khehla, ngixolisa unqamula ulimi. Yes, mkhulu. Usungihluphe kakhulu impela, ngicabanga ukuthi ifoni yami igcwele wena nje. Nkosi yami. Ehhe, kodwa ekugcineni baba, ngoba sengize ngahlangana nawe. Safika. Ngithi Jesu inkosi. Mkhulu. Mkhulu, kunabantu abaqalayo ukukubona kule channel. Kodwa asiqali thina ukukubona, angeke sisho ke izinge inkundla zokuxhumana ezingenamsebenzi. Kodwa mkhulu, for abantu abangakwazi, ngisacela umtshele umuntu ukuthi umkhulu Dwala Lensindiso usukaphi? Lo msebenzi uwuthathe nini? Bangasizakala kanjani abantu mabeze kuwena? Khuluma nami mkhulu. Ngiyawubonga lo mbuzo wakho msakazi. Yes. Muhle kakhulu. Lo msebenzi lo msakazi wami angithwasanga kumuntu. Yes mkhulu. Angithwasanga kumuntu, indaba yami indala kakhulu. Ekusukeni kwami ngathwasa, ngathwasa emanzini uqobo. Yes mkhulu. Ehhe, ngathwasa emanzini, kwase kuthiwa ekhaya impela ngilahlekile, ngidukile. Ngahlala emanzini, ngahlala emanzini u6 months wonke. Ngathi mase ngiphothula ukuthwasa kwami ngakhishwa injomane ihashe elimhlophe. Yaphumela nami ngaphandle, ngazongena egcekeni, kwaqhuma umkikiza, abantu sebebona methe babona isipoko, kanti mina uqobo lami sengifikile. Kanti wena mkhulu. Igama leli kaDwala Lensindiso ungalithola khona ngaphansi kwamanzi. Mkhulu. Mkhulu, kunabantu lana ko East London, ikogoli. Ikuphi kuphi magumbi amane omhlaba abakubukayo. Ngabe mkhulu umuntu onjani ongasondela kuwena? Kunabantu bamathenda, kunabantu abafuna ukubethelelwa emzini. Kunabantu abafuna ukuqina. La ekhaya mkhulu mangize kuwena ngithi ngize kumkhulu Dwala Lensindiso. Yini engingayithola, obani abavumelekile ukuza la ekhaya? Wemsakazi wayithinta indaba enkulu. Uyabona ke le ndaba oyithintayo njengamanje? Mkhulu. Amasango akaDwala Lensindiso avuliwe. Yes. Amasango akaDwala Lensindiso awakhethi ibala lamuntu. Yes mkhulu. Omnyama, omhlophe, indiya, umshangane. Yes. Bonke labo bantu ngibafuna bela kumina. Mkhulu. Ngiyathwalisa khehla. Ngiyawuqinisa umuzi wakho. Ngisho Yes. kuthiwa umthondo wakho nemisebenzi wakho awuvuki, uyafika la kumina umama jabule ekhaya. Ubuye umndeni. Ubuye umndeni. Inhloso enkulu ukwakha isizwe. Yes mkhulu. Sekunenyanga eziningi baba eseyibulala umsebenzi. Zithi zizinyanga ekugcineni abantu bayakhala ngale. Yes mkhulu. Lana baba ngiye ngithanda ukuthi into yami ngiyenze. Ngiyenze into yami ibe life, ibonakala umhlaba wonke. Yes mkhulu. Ehhe, ngoba angenzeli mina. Angenze, ngenzela umuntu uthi egcineni umuntu ofika kimi aphume ethokozile. Yes mkhulu. Mkhulu, kunebhavu mkhulu. Thokoza. Odume ngalo. Nkosi yami. Ngabe mkhulu lamabhavu usawenza namanje usawakhipha? Amabhavu khehla iyona into yokuqala engambeswa yona. Yes. Iyona into yokuqala engambeswa yona, ayisoze yashintsha, ayisoze yayeka. Yes mkhulu. Ehhe, ekuqaleni uma ufika nje fanele ngiqale ngibheke isimo sakho. Ngiyakuhlolela. Yes. Awungeni kwesami isigodlo ungahlolile. Yes. Ngoba angikwazi ukuthi ubumnyama bakho ubunani. Futhi uqala uhlole kuqala esigodlweni sami bese ngiyakuthatha ngiyokuphonsa ebhavini, uyaphuma ebhavini siyongena esimeni somzimba wakho qo. Uma udinga inhlanga fanele uthole inhlanga zomsebenzi. Yes mkhulu. Nkosi yami. Mkhulu angeke ngingababuzeli abalandeli. Kunabantu mkhulu njengamanje kuJanuary. Umuntu uyabuyela emsebenzini ufuna isikhundla. Omunye uthi hayibo usupervisor kangifuni. Ngabe mkhulu leyanto oyenza usayenza namanje? Oza kumina baba babe uyabona nje emsakazo ubona unezwi elikhulu kunelami. Izwi lakho lithi likhulu kunelami kanjani ngoba ugcwele umhlaba wonke. Abalandeli balalela wena. Baba babize bonke amagumbi omane omhlaba. Ngabe emsebenzini wakho mhlambe isikhundla sakho siyabheka noma ufuna ukuphatha umsebenzi udlule imanager yakho, oza kumina. I-manager yakho ayikufuni, oza kumina ngiyokufaka ebhavini uhlambuluke mina uyophuma usuzelwe kabusha. Mkhulu uthi uyabheja ukuthi lento iyenzeka. We baba kuthiwa bhejwa ngemhlophe imali, mina ngibheja ngebomvu. Ubheja ngephe. Ey ngqo. Mkhulu ake ngicelele abafowethu la. Nkosi yami. Abafowethu banabacala. Yebo. Kuningi abakwenzile akumele size singene kukona. Umuthi wecala mkhulu namanje ngaba usenawo noma lo muntu owakunika usashona mhlawumbe? Msakazi angunikwanga. Khumbula ngithe ngiphuma emanzini. Nkosi yami. We msakazi izolo lokhu kulenyanga ephelile kade ngilanda umuntu ngaphakathi ejele esegwetshwe ulife. Uyangizwa baba? Lo abamnqabela ibhayili. Abamnqabela ibhayili esegwetshwe ulife. Uthumela abantu bakubo weza kumina, uyangizwa baba? Yes. Ngimlande ngaphakathi esegwetshiwe. Ngikulanda usugwetshiwe sekuthiwa sekuphelile ngawo. Ngesikhathi igwebe manje ihlale naye esitulweni lapho, lo minyaka egwebe yona iyoze idedele bese uyaphuma nayo. Nayo isiyasukuma esitulweni. Ngabe mkhulu iqiniso ukuthi abantu kuvele kuthiwa not guilty cha besikusukela mabephuma ezandleni zakho? Baba ngikhuluma ngento mina ephelela phansi phansi kwemanje. Mabanye ngithuma abafana abancane ngisebenza ngoba gqiqa begqiqile. Ngithuma amadoda amakhulu, bafana soshona lapha ngifuna leli yadokodo. Mkhulu. Thatha idodo lapha sambe solishisa esimeni somhosha. Mkhulu. Nkosi yami, mkhulu. Ngisacela sike sisukujula ke manje. Baba. Asikakafiki kulento yokusebenza. Ngisacela okhulume nabantu bathi mina ngisakwazi nokuya ekhaya. Angisakwazi ngisho nokulala ekhaya. Nginezitha zingifuna phansi phezulu, zingifuna ngebhamu, zingifuna ngemethe, zingifuna ngisho nangemithi. Uthini kuloyo muntu mkhulu? Uyabona ngekhehla lapha imizi eminingi ivaliwe. Okuyihlazo elikhulu lengafunakali ukuvalwa komuzi wendoda ngenxa yokuzingelwa izitha ngebhamu. Yes. Ushiya ikhaya lakho uhambe uyohamba indawo ngenxa yokubalekela abathakathi. Yes. Oza kumina. Ireza nje yodwa baba. Ngifake inhlanga ezimbili noma ezintathu uyophuma usubone izitha zakho ziyayihlehlela zona. Ayisahlangani. Ayihlangani nawe baba. Ngisho uphambana naso isitha sakho ubaleka sona. Mkhulu. Nkosi yami. Ngabe mkhulu lento namanje mkhulu uyakwazi ukuyikhiphela abantu abasebenza phecelezi ngenye indlela? Angiphindela msakazi. Ngabe lento mkhulu uyakwazi ukuthi namanje uyinike abantu abasebenza ngenye indlela engekho mhlambe right mkhulu? Ehhe mkhulu, uma uze kumina uzofuna usiza ngithi. Yes. Angizokhetha ukuthi uze ngani. Yes. Mina ngisebenza ngomuntu osekhona. Ngabe usebenza ngenye indlela yakho, usebenza kanjani? Ngisebenza ngawe usophambi kwami mina kuphela. Mkhulu. Nkosi yami. Mkhulu. Kunabantu mkhulu abakubukayo njengamanje. Yebo. Ngisacela mkhulu ukuthi abantu bokuqala mkhulu abawu5 abazokufonela bathi bakubonile kubazingeli. Nkosi yami. Ngisacela mkhulu ubanike insebenzo leyo kuphakama ubehlisele inani. Even though ngeke silisho inani la. Kodwa mkhulu ngisacela ukuthi labo kuqala abawu5 basho ukuthi cha sibone ivideo yakho kubazingeli. Sizocela insebenzo leyo kuphakama noma leyasemsebenzini. Nkosi yami. Yes mkhulu. Angithi ke la msakazi kulabo bantu labo ubacelele bawu5 angithi. 5 kuphela. Ehhe, ukusebenza kwami khehla angisebenzeli ukuyicebisa mina. Yes. Kodwa kwesinye isikhathi ngisebenzela ukukhuphula omunye umuntu oseceleni kwami nokuphakama kwegama lami nokuphakamisa umsebenzi wezangoma ukuthi zisekhona nazi izangoma eziqiniso. Yes mkhulu. Nkosi yami. Umkhulu namanje ngoba uyabethela? Ngiyabethela baba, ngiyafika ekhaya lakho ngibize ngizobethela, ngakhipha ngisho okufakiwe egcekeni okwatshalwa ngeminyaka yawokhokho bakho, ngifike ngiyimbe lonto ngiyikhiphe. Yes mkhulu. Nkosi yami. Ngabe mkhulu amanzi amnyama zonke lezo zinto usakulungisa umsamo, amanzi amnyama usawavala yonke Ngingena ngqo msakazi edlozini. Yes. Ngingena ngqo. Uyabona msakazi angithwalisi. Yes. Angithwalisi. Mangathwalisi ngisebenza ngomoya wezithunywa zedlozi, ngisebenza ngomoya wezivunguvungu zomoya, ngisebenza ngomoya wasolwandle uqobo. Yes. Ehhe, ngikufike nginikeze lento wenza ukuze nawe uhlale ukhululekile, ngiyawugeza umuzi wakho, ngigeze ngisho imfuyo yakho baba, mhlawumbe iyantshontshwa, ayithinti yakho imfuyo masodlule esandleni sami. Naye umuntu odlula esandleni sakho akathinti. Naye umuntu odlula esandleni sami futhi uyilo nsimbi nje, ngibabiza ngeyinsimbi mina sebefike kumina. Yes. Baba. Mkhulu, njengoba size sakuzingela sakuthola, wasivumela ukuthi sikufice. Yebo baba. Ngisacela mkhulu uke nathi njengabazingeli usikhombise lento abantu abakhala ngayo ukuthi cha umkhulu uyayenza lento. Thina sikakakholwa mkhulu. Sisacela mkhulu ukusenzele into sikhona njengabazingeli. Hey, abazingeli, abazingeli, abazingeli sebengizingele bangithola. Bengeke mkhulu. Lalela ke msakazi. Ufike kahle ngiphelele. Ngiphelele baba. Angishendezi ngalento le. Nkosi yami. Angishendezi. Namhlanje ngifuna ukuyenza ke live izwe lonke libuka. Ngoba thina mkhulu, mina ke njengesipoko se TV angakakholwa ukuthi ngempela ngempela labafana uyabathuma bayenze lento. Thula sibheke. Hayi mkhulu. Thula sibheke. Qiqa beqiqile ishingishana. Sonhle inkulu mhlawumbe entabeni mfana omdala ngizosebenza ngawo. Hayi ndoda amadoda bafuna ukukholwa ngokubona. Sekufikile madoda beqiqile. Phakamisela umsebenzi. Thula uyibheke. Ih mkhulu. Okay asike sibuke. Into le engakhuphuka nayo emanzini. Yes mkhulu. Ngizoyenza nje phambi kwenu nonke, ngifuna niphume nibheme nakholo. Akho mali lapha, akho lutho. Akho lutho phela. Hayi ngicela Ngiyanibiza madoda amakhulu, ngiyanibiza ngoba giga begiqile, ngiyayibiza ishingishane ezomoya. Sondelani madoda, shisani impepho. Ha, ndlondlo enkulu. Ndlondlo enkulu. Sesifikile ke mfana thina bodwa lensindiso. Bazingeli, ngicela nibuke njengoba Sizoyenza bebhekile abazingeli. Phambi kwabo. Ngoba nje mkhulu ayikho into oyilayithile sishiswe yini? Angithi ngithe ngifuna nikholwe ngokubona namhlanje. Nkosi yami. Ukuthi angihambi ngedwa uma ngisuke ngihamba la. Ngihamba nabantu engihamba nabo. Ngisebenza abafana abancane mina. Ngicela ukukudedela mkhulu. Ngidedele. Khanyiselo abashokobezi emkhanyiselo abahluphekileyo. Dudulo osizi nezinsisi. Sangobe sathatha phansi kwamanzi. Niyayibona ngithi. Yes. Ake nibe ofakazi basakazi. Yes. Ningathi mina khona into engiyifakile la. Akukho lutho mkhulu, siyabona ukuthi akunalutho. Amandla ezulu, akunalutho. Amandla kamoya, amandla olwandle. Siyayiphakamisela amadoda amakhulu. Bonakalisana amandleni. Ngizwile ndoda yamadoda. Ngizwile ndoda endala. Ngakusaqala nokushisa. Ngilibeka phansi. Manje mkhulu uthi kimi subathumile abafana. Sengibathumile emsakazi abafana. Sengibathumile emsakazi abafana. And uma ngibathuma angijabhisi. Uyalibona leli tshe? Yes mkhulu. Akulona itshe leli. Yini mkhulu ngoba mina ngikubona kuyitshe elimhlophe. Uzothi yitshe ngoba awuboni ngale kwalo msakazi. Yes mkhulu. Mina ngale kwalo ngiyabona. Nkosi yami. Ummemezi, ummemezi, ummemezi obafokazana lo. Yes mkhulu. Thula umbono uzomemeza njengamanje. Sambulela sezulu esahamba saphenduka udwala lensindiso phansi ezintabeni zakaMaphumulo. Yeah bafethu, please do like and subscribe Abazingeli Belaphi Beqiniso TV. Njengamanje sila esigodlweni sikamkhulu. Yeah. Sicela nisibukele bafethu. Yeah. Phakamisana umsebenzi wenu madoda akithi. Phamsi. Ah! Ah, siyathokoza madoda. Siyathokoza. Anibavuleleni isikhala lapha. Anisukeni madoda. Bavuleleni isikhala lapha. Anisukeni kancane. Ah! Bafana bomoya. Bafana bomoya. Sondela kimi. Hlala phezu kwakhe. Hlala phezu kwakhe. Siyathokoza ndoda endala. Kwase kushisa kangaka mkhulu, kwenze njani? Angithi sihamba namadoda engingawaboni. Yes mkhulu. Yonke into ayenza yivunguvungu lesi. Yivunguvungu lesi. Uthi kimi, uthi kumina mkhulu, suqedile ukusebenza, sebeqedile ukusebenza. Sebeqedile baba. Ngeke mkhulu. Sebeqedile baba. Ngeke mkhulu. Siyabonga madoda. Hayibo. Siyabonga inhlonhlo enkulu. Hayi ngeke kwazi. Siyabonga inhlonhlo enkulu. Cameraman ngicela ungibambe. Siyabonga inhlonhlo enkulu. Ngeke kwazi mkhulu. Siyabonga amathonga amakhulu. Wemsakazi. Uyabona ngathi ngifike ngelilanga le ngagcwalisa phakathi indawo ngagcwala qhuma qhu ngayenza phambi kwabantu kwaze kwamangala ngisho umongameli waseJacob Zuma ngaleso sikhathi. Nansi into ezwa abafana nje. Mkhulu ngeke mkhulu ngoba leli bhokisi belingenalutho. Nibo ningof ngithe ngifuna ukuyenza phambi kwakho namhlanje msakazi. Kade wawungizingela. Iyona lento engifuna ukuyibona mkhulu ukuthi ngempela ayiphelile. Angiqedile. Kanjani kodwa mkhulu? Kuyinto engiyenzayo. Ngikhiphe enye futhi. Mkhulu uthi labafana sebeqhuyile nomcebo omngaka ngesikhathi esifishane kangaka. Ngalesikhathi nje umsakazi siyenza manje ilento engisuke ngiyenza naphambi kwabantu. Mkhulu lento ayinabo ubungozi. Asinabungozi khehla, asinabungozi mkhulu. Angithi mina ngenza umsebenzi wami ndoda yamadoda la bese izilwane zami fezithi qithi phambi kwakho umsebenzi bese uyahamba wena ukhululekile nento yakho. Mkhulu kunabantu abasabayo kuba nezilwane, ngabe namanje usakwazi umuntu ukuthi umenzele kodwa into ifunzwe wena? Uma esifuna isilwane. Yes. Ngiyakunikeza. Thatha nayo indoda yamadoda, hamba uyosebenza kwakho. Kodwa imina engizobondla. Mithi uyasaba ukuhlala nalento endlini. Senze njani mkhulu? Akafike la ngenako umcebo. Yes. Ahambe uyohlala ekhaya esedla umcebo. Mkhulu. Izolandela izolonda zami zosebenza phambi kwakhe, thatha umcebo wakhe ahambe nawe ekhaya. Le mali mkhulu ngingayithatha njengamanje ngihambe ngiyothenga mkhulu. Mi. Eish. Hey mkhulu. Angithenge idrink manje ubona ushintsha uzobuya yini. No mkhulu ayikholakali lento mkhulu. Kodwa nayi uyenzile. Siyathokoza. Ngicela ukuthi abantu bokuqala abawu5 mkhulu. Nkosi yami. Abafuna yona lensebenzo. Ngisacela mkhulu ukuthi ungabashayi ngale Umsakazi. Ngiyabotha uyilambele khehla mina. Thatha baba. Hey Nkosi yami mkhulu ngeke mina ngoba kuthi ngipande yesono lena mkhulu. Thatha khehla. Thatha. Oh hey. Thatha. Ilento kwake khehla engikhuluma ngayo ngisiza ngayo abantu. Mkhulu uJanuary nje manje. UJanuary abantu abasondele kumkhulu uDwala lensindiso sokwenza kanje. Mkhulu ngeke mkhulu. Lento ayinabo ubungozi. Asinabungozi, asichithi igazi. Igazi angilifuni. Ingakho ngithi mangabe ngithi lento ngisebenza ngegazi wena uzofuna umcebo kimi uyowudla nobani usubulela izingane zakho. Nkosi yami. Niyayizwa yini? Siyawuzwa mkhulu. Mkhulu. Kunabantu abayifunayo lento. Kunabantu abawufunayo lo msebenzi. Thokoza. Ngisacela mkhulu usinike inamba noma inamba bangakuthola kuyo. Nkosi yami. Mkhulu. Sekujule kakhulu khehla. Yes mkhulu. Ngoba kufanele egcineni abantu bangithole. Yes mkhulu. Ngisuka kwamaphumulo ngizobiza inamba. Mkhulu. Inamba la ekhaya ithi 071 071 736 736 35 64 35 64. Angazi noma ngayiphinda. Ngisacela ungiphindela wena. 071 071 735 736 736 35 64 35 64. Injalo msakazi. Mkhulu. Ngoba abazingeli basikhombisa uthando, ngizobacelela futhi ukuthi abantu bokuqala mkhulu abawu5 ngisacela mkhulu ubanike lensebenzo mabeshilo ukuthi bakubone kwabazingeli belaphi beqiniso TV. Nkosi yami, Nkosi yami. Ngomusa wakho. Yes mkhulu. Nangothando lwakho uthanda abalaleli bakho. Yes mkhulu. Ngizokwenza intando yakho. Mkhulu. Ngoba anginawo umona nalento. Yes mkhulu. Uma ngiyenza into ngisuke ngenzela abantu ukuthi bajabule. Yes. Uma ngiyenza into ngisenzela abantu baphile. Yes. Anginawo umona. Ngentando yakho ngizoyenza msakazi. Mkhulu, kunabantu asebelahlile ithemba. Umuntu unemali yokugcina. Kunabantu mkhulu abangasakholwa ngenxa yezinye izinyanga. Kodwa wena mkhulu nakho uyakwenza phambi kwethu. Ngithi mina mkhulu abantu asebelahle ithemba bangafika la ekhaya. Ngokwenyanga msakazi wami sengikhale kakhulu. Sengikhale kakhulu and lolo bhubhane ngifuna ukuliqeda. Yes mkhulu. Ukhuluma nge-HIV nje, i-HIV iqinile la enyangeni. Singaze ngikhohlwe mkhulu. Leli khambi le cancer namanje usaligaya. Nginomuthi onzima kabi baba. Angiwuthengi mina kubafazi la emakethe umuthi. Yes. Ngumba phansi phansi kwenamba. La kwehla khona impopho mithi ngihamba ngilanda umuthi khona. Umuthi othithi ofika kona usavuza igazi lawo. Phuza la izophela icancer. Mkhulu. Mkhulu sengizovala. Nkosi yami. Kunabantu abanezibindi bathi bafuna igubu. Kunomuntu uthi ufuna uphondo igona. Ngabe umkhulu namanje igubhu usayikhipha na? Uma ufuna isigubhu? Yes. Ayi baba ngishiyele ya number leya. Yes mkhulu. Uma ufuna isigubhu hlala efonini ungifonele. Ngiyokunika isigubhu mina oyothi uma usuka kimi ubuqala usiphephethe ukhuluma naso. Madoda amadoda ngifuna mangidlula lapha kwenzeka into enje uthole lento oyifunayo. Njengoba mkhulu kunabantu abagcwele emnyango bazofuna yona insebenzo futhi. Njengoba begcwelelana nje khehla balandela mina. Yes mkhulu. Bafuna lensebenzo le. Nkosi yami. And ngizobenzela khehla bebhekile phambi kwakho njengoba nawe ngiyenza phambi kwakho. Njengoba uhlezi ubenzela. Nkosi yamakhosi. Mkhulu, ngisacela mkhulu usiphindele inamba kokugcina sesizovala njengabazingele mkhulu. Sike sithathe le mali mkhulu siyothenga ngayo. Hey mkhulu sengiphelelwa amazwi mkhulu. Ngiphelelwa amazwi. Asiphinde inamba msakazi, asiphinde inamba msakazi. 071 071 736 736 3564 3564. Nkosi yami. Mkhulu. 071 071 736 736 3564 3564. Iyona inamba kaMkhulu Dwala lensindiso. Mkhulu, kokugcina njengoba kuJanuary kunabantu abathi mkhulu anginawo amasenti amaningi kodwa usizo ngiyalicela. Ngabe nabo mkhulu lokho abanakho okuncane bangafika yini la ekhaya ngoba phela sikwazela mkhulu wenza izinto ezinkulu. For labo abantu mkhulu abasebenza leyo msebenzi incane mhlawumbe abano angeke ngisho imali bavunyelwe yini ukumthinta umkhulu Dwala lensindiso? Msakazi ngiyakuthanda kakhulu lokho khehla. Yes. Ngithe angikhethi umuntu. Woza nokuhlupheka kwakho. Mkhulu. Ukufika kwami la ngizoqeda ububha kubantu. Mkhulu. Ukufika kwami la ngizokhombisa iqiniso lenyanga ukuthi zisekhona inyanga eneqiniso. Yes. Ngabe unento engakanani, ukhala kangakanani, woza kumina ngiyakuzwa ukukhala komuntu. Mkhulu. Ngumuntu ngiphile enyameni nami. Ngiyakuzwa ukukhala komuntu, woza nosizi lwakho njengoba lunjalo. Phela nje msakazi. Nkosi yami. Bafethu abazingeli belaphi beqiniso, please do subscribe and like. Mkhulu Dwala lensindiso, omkhulu Dwala lensindiso. For abaqalayo ukumbona ngiyaza ngiqala ukumbona but niyaqala ukumbona kule channel. Ngiyacela ke bafethu ni subscribe, ni like, ni comment. Uyena dokotela wenu lona. Mina Sibokothe TV mhlaba ngibona ngamehlo ngabe usuku lwakho lokugcina mkhulu. Sengizovala. Ngisacela mkhulu uvalelise kubalandeli bakho abakwaziyo ngisho nomuntu oqalayo ukukubona. Sicela amazwi akho mkhulu. Ake ngithathele lethuba lokuvalelisa mkhulu. Kumhlaba wonke, kwizizwe zonke, kumagumbomane omhlaba, kubalaleli abangibukele njengamanje, abaqalayo ukungibona, abangangazi nabasazongazi ngokungaphezulu kwalokho. Yes. Nanti ithuba. Yes mkhulu. Nanti ithuba lokususa ububha. Nanti ithuba lokususa ikati eziko. Yes. Sondela kumkhulu Dwala lensindiso uzothatha amandla akho. Sondela kumkhulu Dwala lensindiso uzomukela izambulo zakho. Sondela kumkhulu uDwala lensindiso uzothatha nanku umcebo ngamandla akho nangothando lwakho. Yes. Siyabonga. Ngabe ufunwa izitha? Ngabe bafuna ukubethela? Ngabe baneyinkinga zedlozi abalifakile idlozi emakhaya? Yonke leyo nto. Sondelani kumina. Yes. Sondelani. Uyabona khehla mase ngishiya inamba, sondelani kumina nizothola ukukhululeka. Kunabantu lana dlozi. Wena msakazi ongasanyakazi lutho kubona. Akuhlangani Umuntu osedelele lutho. ngempilo yakhe. Ungadeli, ungadeli, ungadeli. Nanti ithuba lokugcina. Sondela kumina, ungayilahli impilo yakho. Namhlanje ngizovusa impilo yakho. Mkhulu. Ngelinye ilanga mkhulu mase sizokuvakashela ngisafuna sikhulume ngalolu phondo oweke walakha. Nkosi yami. Owagcina uluvalile ngenxa yezathi ezithize. Kodwa ngisacela sike sibuye sikhulume ngalo ngoba abalandeli balokhu bengihluphile bathi awukumbuzo mkhulu ngalolu phondo ukuthi lusaphuma yini. Msakazi wami. Nkosi yami. Msakazi wami. Uyabona lolo phondo? Uyalibona lolu ngiluphethe njengamanje? Okona okungibuzisayo. Lolo ngiluphethe njengamanje msakazi. Ah, suka madoda. Isitori salo msakazi mhla ungifinde wangivakashela noma wangizingela wangithola futhi. Ngiyochaza kabanzi ngalo. Siyacela mkhulu. Ngiyochaza kabanzi ngalo. Mhlawumbe indoda nendoda iyofisa ukuba naye lo. Ey, Nkosi yami. Siyabonga mkhulu. Bafethu please do like and subscribe. Like and subscribe. Umkhulu uDwala lensindiso. Mina isipoko se TV mhlawumbe ngibona ngamehlo ngabe usuku lwakho lokugcina. Nikhumbuleke anizukusithola ispecial uma ukuthi nimbone kwenye channel. Abazingeli belapho beqiniso. Qi angisekho. Thokoza mkhulu. Siyathokoza khehla. Amen.